Sanibonani ngibingelele namkelele channel yamaswidi Meta Production mangabe uyaqala ukufika ngicela iqiniso ngokuthi uqhubeka subscribe uqeda ukubhala video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje kanisa kwethu utabe ngaze ngalo ke njengamanje luthi ke sekunenye ke futhi impi ebhebhethekayo lapha endimeni kaMaskandi eqala phakathi ke komsakazi omkhulu Cause FM kanye ke nomculi kaMaskandi osematheni igama ke lomsakazi uTshatha bese ke umculi yena uMthandeni kukaMelisha impi ke phakathi kwabo ngenxa kwethu siyazi ukuthi ke akuyona into ke iqala manje ike yaba khona phambilini kodwa ke njengeinsizwa ke yagcina ke isixazululiwe yayikade ke njalo ke iqale ngakho ukudlala yasingenelelwa abalandeli kwasukuba ke impi yangempela nayo ke le yakulokhu ke iqale ngakho ukudlala yangenelelwa ke abalandeli kubukeka ke sengathi izobhebhetheka ngalendlela le eyokuqala ekade ke ibhebhetheke ngayo shuthi ke kwenzakalani na kwathi ke ngomhla zi-10 kuMarch ku2024 emcimbini ke we-IFP le Moses Mabhida kwimanifesto uMthandeni ke stage ke sephuma ke ngoba kuningi ke njalo kwenzakayo ke stage mangabe ke usuphuma kufuna ngathi ke ungathatha isikhwama sakho uhambe umculi kaMaskandi noma umculi noma ngabe ke yipi igenre ngoba ngisho ukhuzana naye wathi sephuma stage watshela abantu ukuthi nifuna yipi bathi abantu ufuna iParis waphoxeka wahamba uMthandeni ke naye wathi ke sephuma ke esehamba ke njengoba uzobona nje kule video izodlala ke wakhona amagama ke akawashoyo kabuza abantu ukuthi yini nifunani ngihambe bathi abantu cha ungahambi buye udlala iParis hawu watshela uTshatha ukuthi Tshatha sit down Tshatha hlala phansi wahleka uTshatha kwakhomisa ukuthi hayi insizwe iyancokola kodwa abantu indlela sebeyibheke ngayo ke lento nendlela sebenza ukuthi trend ngayo sebeqala ke kuphehla impi phakathi kwalezi insizwe abanye basho nokusho ukuthi ke uMthandeni akayikhomisanga inhlonipho kanti futhi akakwazi ukuhlonipha abantu ke abasuke bese stage akakwazi ukuhlonipha OMC kanye ke namanye ama-artist akusuke kusamele ukuthi ke nawo angene ke stage adlale indima yawo abanye basho nokusho ukuthi useqina abantu ngale ngoma yakhe ke eyodwa ngenza kwethu ngifisa ukuzwa ukuthi ke okwakho Paula kuthini ke kule ndaba Uma ngithi Tshatha anizwa amashoni samkhaya awubona ngithi wakathini ukuthi bakene lapha lithini Santa phezulu manje lokho lishoyo ikhande lonke ibona mkhaya yikho lento abagelanga mkhaya phela take a seat please take a seat Kana kwethu ngaphambi kokuthi ke sihlukane ngicela ukuthola indaba ezimnandi ezithi la ekhaya sesingaphezulu kwa 12,000 kanti ke ama-video sesiwenzile ase 100 kodwa ke le oyibuka njengamanje eka 101 shuthi ke njengamanje sesibheke ku200 kanti ke sibheke na ku15,000 wama subscribers ngana kwethu sinezinto ezintsha ngakho ke khona uhlelo lusha ebesicabanga ukuletha kule channel lapho khona ke sizobe sixoxela indaba ezake zenzeka ngaphambilini kulomhlaba esiphila kona indaba ezokushiya ukhemsile lezo ndaba sifuna ukuzenza kanjani na sifuna ke ukuzenza ngokuthi ke njalo ngolwesihlanu sekulethele ivideo ibe yinye ezoba ke u5 minutes ezobe lapho khona sobe sixoxela ke le ndaba siyixoxa ke nangezithombe ngana kwethu ngiyafisa ukuzwa ukuthi ke kuthini kwakho Paula kulomqondo wanamhlanje uze ke ungakhohlwa ukungicofela usubscribe ngiyabonga